Akwengibingeleleke enhla nasezansi umhlaba wonke nezinkalo zonke, ngithi ngiyanibingelela nje babukeli lapho nikhona. Hey, ngila ezinkalweni, lukhulu ebengizolicinga noma lukhulu engilifunayo la ezinkalweni lezi zala ko Free State. Yini engifuna ukuyisho babukeli, yini futhi engifuna ukuyisho balandeli bakadokotela uMngcwabe Yahlehla? Sesiside isikhathi nezinsuku singakhulumi. Ngifuna ukuthi ke ngifuna ukuqala lapha na kunabafowethu noma kunabantu engibasizayo kakhulu, abathembelayo kimi, nami futhi ngokukhulu nje ukunihlonipha nangokukhulu ukuyithola. Ngifuna ukuthi ke nami ebusuku angilali, ngihlale ngicabanga, ngifuna ukuthi how to make my people happy and how to make my people ekutheni bathole yonke lento le abasuke beyethemba nabasuke beyifuna la kudokotela uMngcwabe Uyahlehla. Kanjani phela? Yabona, kunalabo bafowethu laba nabalobe ngibhalela noma engingakhuluma nabo kwabalapha kade nginabo ngomhla ka 3 kuJune ngonyaka ophelile. Ngiyacela phela ningishayele lapha enombolweni ethi 073219 6664. Hayi, nami phela ngiyanikhumbula, ngengigeqa amagula, kodwa nje okukhulu nokubalulekile ngiyanikhumbula, and I will make sure ukuthi inumber as from namhlanje, njengoba kulesithathu, kumhla ka mhla kabani, 1 2 3, kumhla ka 4 namhlanje okulesithathu, ifoni sengizomake sure ukuthi nami ngiyayibambela, ngiyatholakala kuyo. Ngiwazwile ama-complaint, hawu, udokotela wethu asimtholi. Kanti kungani singamtholi udokotela wethu? As from namhlanje, njengoba kuwumhla ka-4 nje, kumhla kaba, yes, kumhla ka-4 kulesithathu, senizongithola, nizongithola, kodwa kusuke ekuseni kuze kushaye intambama, mhlambe nga-8, between 8 and 4, bese ngale ka-5. Babafowethu, ngiyayicelela phela nami ukubona, nkosi yami, labe ngabalanda emakubo, ngathi ababuye bezongibhekisa lo mzi kababa. Ngiyayicelela nje kanjalo, sizothi nizongithola noma kanjani, or whether if uyangifuna awungitholi, just send a please call mina myself, I will call you back. Kodwa strictly kulabo abantu bami bakamhla ka-3 kuJune ngonyaka ophelile ka-2023, kwakumhla ka-3 kuJuni, ngangikhona lapha kwaDlamini la engisebenze khona. uNkulunkulu anibusise phela, niphile nonke emakhaya. Bayo, ngiyanithanda, bayo.